very much so the ghost and the payment is on the comments and the amount I can call me. See you, Tadi. I hope you care. I hope you good. Today, I'm with Tashina. Just lie. Just lie. Okay, bet. Don't forget to share, don't forget to like, don't forget to subscribe. Today's video, we're doing some loyalty test. You know, I'm calling my friends. She's my girlfriend for the day. This is my sister, by the way. She's my girlfriend for the day. Today, I'm doing loyalty test. I'm pranking my friends. You know, I want to check up. They're going to lie for me if, let's say I was cheating. I'm not a cheater. Let's say I was cheating, you know. I'm a good guy. I'm in love. What. But let's say I was cheating. What are you saying? And I call them. They're going to lie for me. Are you not cheating, by the way? No. Oh, okay. I'm a good, hey, good. I'm a lover boy, okay? Don't trust these niggas, guys. Don't trust them, okay? Relax, sister. Don't expose. Okay. I'm just saying, hey, this is the prank, guys. This is the prank. You know, I'm just checking my friends, but they're gonna lie for me, you understand? Let's just get into it. I'm not gonna explain. You're just gonna see. Don't forget to like this video, of course. I know you're gonna like this video. You understand? Let's just get into it. Let's get into it. We're gonna start with Vivi. The picture. You understand? Let's start with Vivi. Do you remember? Is it a girl or boy? She's a Han. Okay. You know. I'm gonna start with Hans. Okay. I hope she lied, dog. If she don't lie here, you cut her off, boy. Yo, Poison. Hey, baby. Are you okay? Uyangizwa? Uyangizwa? Yeah, ngiyakuzwa. Yeah, ntwana yami eish beziwa nezolo. Yes, I'm chilling with my girlfriend and ngizama umchazela bebe nginawo izolo and akangikhola. Ntwana uva, mkayi. Hi, right? Ngishapha bebeziwa kuphi izolo? Kata ajikela ekhaya kuboy. Kuphi uhlala kuphi wena? Ngihlala e-13. Uhlala e-13. Yeah. Yena mawusebesethembise Ivor. No, boy, angithi sisuke ka right 13 samtshela ntwana masuke 13 sathi. Stop the cap. Right now. Stop the cap. Ngikhola ntwana yami. Angikhola. Hayi kahle besikahle. Okay, so nabuya what time so? Because Inkinga manje ngihambe kuqala cause iyacaba ukuthi nginekhephi. Angizwa? Ngishiyela. Oh, mshiyela. Uyayazi simthanda ukuthi nginekhephi so ngihambe kuqala manje bezitext. Oh, okay. So beni requestile or benihamba ngemoto yomuntu onimaziyo? Besihamba nabo kafiso. Okay, so yena usho nje yena uye wazi requested usimthandile. Yeah, futhi ke cause mina mangabuka Njengoba yasho ngento ukuba uhambe eqala. Ntwana yami ya, thank you ntwana yami, thank. Thank ntwana yami, eshaka ngikhola uba benginawo izolo and yafa neshi ngizokufonela. besisonke boy. Ya ngizokufonela later Poison. You get it? Love you boy. If you don't get it, forget about it. Let's stop. For the fact that she's a girl. Yeah. Unako, ngikufonela unako. Yeah, just more drama, sister. More drama, just be angizwala. Yeah, just be more drama. Be louder, I guess. Because when you sound so relaxed and she's not. Yabona if ben Relax. When I talk, you talk. It's like we arguing. Come on, Nago. Snago the picture. Ntwana yami. Hello. Uthula ntwana yami, khuluma nosimthandile. Ngiyakwazi ibu. Uthula ntwana yami eish. Kusekani? Isabona. 100 eish ntwana yami ebeziwe izolo and ngizama explain la ku girlfriend yami oba benginawe and akangikholwa nje yami eish. Ngifreze uringe naye. Andikuva. Ngithi I'm trying to tell my girlfriend uba besisonke izolo and akangikholwa eish. Manje ngifreze uringe naye. Imani kanjibanga ngaba. Fucking Xhosa is not gonna do it. Xhosa that. Ntwana yami I'm trying to explain ku girlfriend yami ukuba benginawo izolo and she don't believe me. Ngifreze uringe naye nje yami, ngifreze uringe naye. Hello. Oh, okay. Hello. Beniphi izolo nosimthandile because uyaxoka apho ngixela istories ezingavakaliyo. Ebeze kunono ngolo.
Ebeze okay so leyo kuphuma simthandile uthatha phi No, wena? angithi ngiphume ngithathena karasa phuma sewugawula. Umtshela wabe siyodla kuphi ntwana yami. Mfethu uringe naye. Eish. Beniyodla kuphi? Alex Mall. Hey, ayibo simthandile. No, eish ntwana yami relax. I feel like panic. I feel like panic. Upheni kanjani Thethinyani? I feel like panic. Ntwana yami kanjani Thethinyani? Thethinyani? Eish, panic ntwana yami relax. Girlfriend yami boy. Lalela ngithi sisuke ka Lathi ke simthandile. Sorry. Hayi ngizodwa simthandile. Why ntwana yami. Wesiyathi zolo. What do you mean? How? How have you? Oh man, you're just ruining it. Look at my lips. You're ruining it. I feel like you can't. Ntwana yami great. Yeah. No, angithi ntwana yami mesijike Alex. Kanti why wenza so uyangibhayizisa ntwana uzongitapisa kanti wenzani na? No uyathi Oh, siqale Alex. Angithi siqale Alex Moore, sasuke Alex Moore ngibe sokhipha imali. ngithethe into engavakaliyo nobabini. So ndimi isibhanqa apha. Come on, dog. Icacile uba ndimi kaloku. No, asuwena Because ayikho lento mamela. ithethayo ayivakali nobabini. Ntwana yami ringa naye umtshele ntwana makangikholwa mina uringe naye. Ngizomtshelani ngoba nale ayithethayo ehlangana nale wena uyithethayo kum. Boy. Nako. Ringa naye boy, ugela uringe nogela ntwana kwenzakala nothula no uyangibhayizisa. Hayibo ndiyakhetha njena naye. Uthini boy uthini angithi sigawuleza udla Wena utheni kuye kanti intoni ikhethe kuye wena? Okay boy umtshela uba masiceda kusuka kuyodla sisuke sayava umtshela uba masiceda kudla siyeva Hayi ndim uthonqo kaloku sana. umtshela uba masiceda kudla siyeva mtshele boy mtshele Yeah Alex. Kaloku Alex akiyazi ngidala Alex akazazi umuntu ozazi. fair boy eshithi ngiringe naye ntwana yami because akangikhola Thank you ntwana yami So Wena uyazawa umntana abathathu. Sithandile besiyabheka tizo. Let me call a nigga rara mfoka mngese Yabona wenza drama nyani if bendini. Yeah good this let's call me Ubalo. aye Akazivi voice yami. no I don't Let me straight. Cho boys in Cool. mnani play over Yeah, mfanisha ntwana nami ngicheck izolo since ngigcina izolo phela and I'm trying to tell this girl uba benginawo izolo la ngangikholwa nje yami eish Yeah boys in Yeah Ulele No ntwana nami fresh before ulala ntwana nami fresh uchazele lo girl uba benginawo izolo ntwana ngizama explain girlfriend yami benginawo izolo ngihleni shit afethu Bethu amafaya ngiphethe riding Bethu lo top ngabonisa ukuthi besi screen Yeah What? ntwana yami oringe naye Wait, what are you saying? Bro, what are you talking about, man? Boy ngiphethe i-laptop lana ine-history yokuthi bengitransfera from ibank lasini Yeah bengizama ukumtshela boy awuringe naye because bengizama ukumtshela no ntwana yami ukuba bengihleli nawe izolo besihlile kusile kara kwakho saphuma sayugawula umtshela wabe siyogawula va Hi. I'm good. How are you? inetwork yakho boy Hi. I can't hear you properly. Uthi izolo bekanami ughost And then what happened? when we went out Oh wait. that's weird. I think it was scared. Yeah ngaranga bo 10 late ntwana yami la bo 10 late Weird, no? Yeah later besingacheckanga sikavele besingacheckanga sikhathi kara boy Angakuthembi mngani wakho qale nini ungathembisi fit I'm so loyal boy I'm so loyal ntwana yami I'm so loyal eish ngiyazozala ngawo Yeah but yeah by the way ntwana mdanki ne bengangikholwa nje yami eish yala Thank you People are liars. Everyone relax. Yeah Yasuthi akazi ukuthi uthi laptop yenzeni. Yeah uthi zami une proof ka yebe bengitransferele lisi Let me try umuzi Fere let me try my brother rara Who's that? Muzi the nigga that look like me
That one would definitely. Makela. Hayi ndoda. Ngiyaphileka. Kuhle unjani bhuti? Oh, senze ngigcina izolo mfana wami. I'm trying to tell this ngihle no girlfriend yami karam, ngihle nokumakoti. Zama ukumtshela banginawe izolo angikholwa babe ngihle nebadla fana eish. Ubani? Ngihle nokoti ka yini mfana ngizama ukumchazela obe ngihle nawe izolo and angikholwa. Oh, hayi namgcina izolo bese ngikhasi inyane ngisakhumbula nobuhamba. Yeah. Okay, so where were you guys yesterday? Ebe? Where were you guys yesterday? Relax. Bese la location. Alokshin, where? Because Simtandile is telling me what you went somewhere else. Where did you guys go? Abesikole lethi saphuma nje so idile inyama sabuya saphuza. Oh, nidle kuphi inyama? That's what I want to know. Awuthi inyama idle endaweni eyodwa nje. Yo. Hello. Awu. Idliwa kuphi inyama? Yo. Apiribona dilo. Mama uyangichaza nje. Kanti akaziwedi mina nje. Yo. Hello. Okay, so leyo hostel indaba endivayo ngeyiphi yona? Cause uthi nihambe ehostel aniyotya inyama as amajita izolo. Idliwa khona vele inyama. Ayikho le engadliwa khona. Oh, so umama uyangichaza yena? Ukhona nje lapha hospital. Yeah, mtshele tona mikara ye hostel tona masiwa ka receive because ngiyamtshela sithela masiceda kunyama sajika ka Raipen ngakhapha uniyothenga something dosal something for family umtshele babe uthenga yini fana. Abeyothenga ini? Abeyothenga Kodwa ini? usembini ngani? Ngimthembi because uqambe amanga izolo. Ngitshela izinto ezingazwakali. Cha besisonga ukuze besisonga besiphuza sonke nje yena akaphuza ukuphuza yena. No, okay. Thank mfowethu. Abesonga ngempela izona. No but as kunale part ngisuke ngabani isikhathi la kuwe ntwana ngisuke ngabani siye pen angisuke pen ngasuka ngabani la isikhathi la kuwe. Ngisakhuluma kodwa mina bengidawe no bengidawe too much izona. Stop the cap. Phuma isikhathi bani? Phuma ngabo 10 Phume ngabo 10 11s phume ngabo 10 11 nokukhumbula kahle ntwana khona la ngithi ngikhaphi ntwana yami. Yeah? Siphume ngabo 10 11 lapho yakuremember ngithi ngikhaphi ngiyogibela itaxi ngikhaphi. Ngiyakhumbula kodwa ngiyatshela ukuthi nabe besengidawa kakhulu phela angikhumbuli noba uSiphe bavaye nini bavaye kanjani. Phela uSiphe bayini lapha sebephuma yabona mangiphuma nami kara and ngishiya into ashika yami ngishiya isigqoko sami kara kwakho izolo mfana eish kumele ngizosilanda fandi. And then iwatch yakho yona Iwashami angithi usayigqokile iwashami angithi usayigqokile iwashami mfana isayiphethe. Ikhona iyoshapho la endlini ebegcoka umlutsha. Yeah ungawari mfana ngizozwakala late ke mfana relax. angeke phela ngikuthengela Okay, iwash angina maqeda flop, ubhethe sure. ngayo. Angeke. Danke mfowethu. Sure. No, hostel. I know I can tell them ten. Lama manje no, they're good liars. Yeah. But no. What? Continue midlo. Ubuza kwapha ku. Idlona ndaweni yodwa nya. Andinoba bamile sinyama. Yeah, siwa hey mokhaya. Utubuku phela. Sifonela sibongo. Asibongo ke kuhlale sichizini. There's no way uzothi ube nawe yabona uqamba ma. Hello Sibongo, right ntwana yami? Hello. Right. Ushapha na. Ngipren mfethu. Lalela mfethu yazi ngihle nomama kayifethu ngizama umchazela uba ngisuke kayinga yobona wena izolo. And manje angikholwa. Why ngakhona? Umchazela. Hi. Hello. So I just want to know what were you guys doing yesterday? Bese Sorry? next. Amtshela mfethu sike So it's the sayogawula. opposite what Sintandile is telling me. No, angisike sayodla ntwana yami sa relax angithi. No, clearly you're lying, bro. No, Sibonga mfethu awukhulume mfethu awukhulume Sibonga. Kanti kona theni?
No, mina ngithanda ntana omkhulu umtshele flop manje uzongathi manje ngifaka amakha. Bakhulume yena. Okay. No, it's clear that he is lying. No, it's okay, girl. It's okay. Sibonga face awuringe futhi ngifike lapho senzani. Uyasho mos ukuthi you guys didn't do anything. Asiyangiyodla Sibonga. Do something, dog. Wo. Ngicela ukukhulume yena. Uyasho mos uyakhuluma. Wena angisho ukuthi izola nenzanga niks. Yeah. Okay, so which means he is the one that's lying because he's saying that you guys went out. Okay, so that's all I needed to know. Sibonga. Hayi Sibonga. Nkamama kanjani asiyangiyodla mfethu izolo. Ngithandile ukugamba manga khuluma noJane wakho lapho. Hayi Sibonga. Yo, Sibonga mfethu. Yo. Nafele boy. What is Sibonga? I love Yo, her. yo, Yabona yo, Sibonga. She's mean. Yo. Asilame ezokuthatha ukuthi ahlukane nami khuluma indaba zakho la. Ngimfonela uMamkhize. Sibonga. Yo. Hayi Sibonga. Ngimfonela uMarose. But she tried though. Ngathi ngimfonela iqhawe uMarose. No, she tried literally. She tried lying wabona ukuthi ayile angeke akakhona ukuqamba uMarose guys. zomakhaya ke uMarose. Sibonga. Hayi Sibonga. Yo, I will never call Sibonga wona sengithoze ejivini kanganani. But usibonga shebe uzamile just that it's not in her. Into yokuqamba manje. Umole mfilo waqala wahleka nokuhleka ngithi uhlekani Sibonga mfethu. This is the answering service. Ngicela abantu Ithi ngifuna iqhawe lawo. bani. Intombazane nomzulu nje inokudoda okuningi. Lulu baby. So buzo answer. Jimmy, Yeah, sure. uyaphela mthetho. Kuyancengeka. Ukahle. Ngikambile ngihlala la. Usadla lapha entana yami since ungigcina izolo No, nje ya. don't say since umgcinizolo. Don't say since umgcinizolo. Can I Hi Luyanda. I'm chilling with my girlfriend. I'm trying to explain my bang How are izolo. you? I'm good, how are you? I'm good. So what were you guys doing yesterday, you and Sim? Cause he's telling me that he was chilling with you. So I just want to confirm. That's all. What? I just want to confirm because he said that he was chilling with you guys. He was what? Chilling. He was. Wait, okay. Can you start all over again? No ntana ntana yami. Angithi benginawo izolo bese sonke izolo angithi. Luyanda. Hayi Luyanda. Luyanda nobani Nosibonge. Nosibonga. Sibonga. Ithi ngikhona uzwane. Uzwane lo? Sithabi. Let me call Sithabi. Hayi mina ngisakhumbula lo. Ubani umnyoze hostel la ngibula lesingisi kuphela. Speak English. Mfana kababa. Kahle? Ukephi? Semazweni. Na ntana senze ngigcina izolo yazi I'm trying to talk to my girlfriend ngizama umtshela babe nginawo izolo mfana kangikhole yazi into enjalo ukhulume naye iqhawe la. Anguzwa. Ngithi ngizama ukukhuluma ne girlfriend yami la ngizama ukumtshela babe nginawo izolo ukhulume naye iqhawe la. Hi. Ngikuthini. Hi. Yeah, Jala. I'm good. How are you? Right now. So I just want to know what were you guys doing yesterday, you and Simtandile? No, besikhuluma. Angathi besikhuluma yena athi khuluma ngawe kimi so manje. I mean, what were you guys doing? Because he's saying that he was chilling with you guys. So I just want to know what were you guys doing? Senza kanjani? Angiyasho ukuthi besikhuluma so manje ayikho into besiyenza besikhuluma kuphela ngawe. Oh, okay. So you guys didn't go chow some meat a hostel? Hostela. Yeah. Amtshela basiyodla inyama ehostel kanti uthini manje Sithabi? Hostela sinasiyanga izolo kuthanga.
Oh yeah, actually amalanga lawo ngobhidisayo ngithi. Okay, so Izolo, what time did he leave? Sorry. Ngizothatha. I mean, what time did he leave you guys? Uhambe nihambe ebusuku mangicabanga. Around what time? Ya isikhathi ngesinaka ngamagudu. Nethi bengazi ukuthi khona umuntu ozongibuza ngalezi zinto lesishalela. Okay, because Niena, he's telling me ukuthi he left around 8 p.m. Yeah, ngoba ngisho bekusebusuku manje isikhathi ngesinaka. Oh, all right. Dangi sabi mfana esidak qawulami sengiyokuthinta late. Anginankinga futhi ngisemgwaqeni yazi angizwa kahle. Okay, qawulami sengiyokuthinta late. Okay, ngizobona bro. Nah. Mina ngithi wasonele lo futhi. Umuzi. Uzothi kanti wasenjani zo? Manje ngamfonela la. I want someone nje ngifuna basho angihlangananga naye, I have days ngamazi. Okay. Yebo. Yaphileka mntwana. Ngisho kunjalo. Anikuva usonzele efonini. Uyandiva? Yakuva. Oh, mntwagusha. Ngihlele nentombami yazi ngizama uyichazela baba ngihlele nebandla izolo uyitshela baba nginawo izolo. Hayi ku. Kanjani kulihlelo sonke kahle? Hi. Sabona sisikahle. Siyaphila. So what were you guys doing yesterday? Kanjani ke ibandla wena ufuna ukwazi ukuthi ibandla belenzani? No, I just want to confirm ukuthi what Simtandile told me is the same thing that you're going to be telling me now. Phela inkinga ukuthi mina bengidayo so ngeke ngikhumbule. Oh, okay. So did you guys go to a hostel yesterday? Yeah. Nafike Phela mina ngihlala khona. Oh, nafike Angisho mina ngihlala khona. Nafike nenzani? That's why ngithi mina bengiphuzile ngisakhumbule next. Oh, okay. So what did you guys leave? What time did you guys leave? What time did you guys leave a hostel? Angithi ngisho ukuthi ngisakhumbule next. Ngiyadabhiwe. Oh, okay. So clearly mina ngisisibhanqa sakho Simtandile. Spell of it. Qawe la sengiyokuthetha nawe later akabi yami. Okay, galagata sure. Sure. I want to read comment below if you want part 2 of this. And then you're gonna rate, I'm gonna call Zabo guys. I'm gonna write names and you're gonna read calls. You understand? Please like this video, please comment below. And if I call you disappointed. Sbonga, fuck you nigga, that's all I can say. Usbonga is my girl, no Luyanda. Luyanda. Call Luyanda for ukugcina. Luyanda and Sbonga, I love you guys. Luyanda, let's keep it up. What? Luyanda drop phone kanjani? Lulu, ngayenzi leyo nto. I don't do it, bam. Uthi bengidla, ngifonele edla nokudla. Ukuzangalela wena. Ngani ntwana yami, ngani kwenzakala? Ngikushaya. Qawulami, mfethu uzama ukuthini ntwana ngoba nginawo izolo ngithi. Ngithe bye. Okay. Lulu. Ngayenzi lento yenza mfethu manje ngiqhatha nemama mfethu. Angithi uyazi ukuthi vele besivele sonke zonke izolo bathona njani. Yeah, ngizama ungichazela ngithi akayizwa leyo nto face yena. Yeah, besisonke izolo hawu. Beninonke izolo then nenzani? Besihleli ngepheli. Oh, benihleli beningenzi next the whole day. Nah, we were just chilling. Oh, okay. So leyo bani yena phuma out ibuya beyond. Come on, we're just going to grab something to eat. It's not deep. Oh, yeah. We had to go out. Kancane kodwa nje just for 2 minutes. It wasn't really. That's what I'm saying. We were chilling the whole time because. Okay, so what time did Simtandile leave? So what time did Simtandile leave if you guys were just chilling? What? Bro, what are you talking about, man? Ngabo 7 late nyana, ngabo 7 late nyana. Oh, yeah. And now that I remember, I just said that I was a bit tipsy. And this was kind of I'm running my into those cars. Yeah.
No, I'm thank usongishiya emasembeni. Thank boy. Yes! It's out the picture. Sibonga. Yeah, it's only Sibonga thing. You're my girl. Please, don't forget Sibonga to is share, me, man. I am he- Don't forget I'm to her. like. Don't forget to subscribe. Let's just Ha. part 2 if you like this video. This Just girl comment who's below part 2. kabe bekhokha umoya wokuqamba mangu luyanda. Like beka ukhokha. Angithi uyazi besonke izola, angithi uyazi. Like, so why are you making it a big deal, basically? Ha. Thank Sibonga. I man, fuck you, Sibonga. I don't like you, boy, anymore. Sibonga, Cut it thank off. you. Why is it? I will never You ask are the for. girl we need in this fucked up world, actually. Don't forget to like, don't forget to share, don't forget to like, subscribe, man. Just like and All of subscribe. them Share the like. video. Big couch. Big couch.